Ukubulawa kosopolitiki kuyaqhubeka esifundazweni iKwaZulu Natal. Kusukela ke kuqale lo nyaka sebebathathu osopolitiki ababulewe. Imbangela yalokhu ayikakaziwa. UNdunankulu wesifundazwe umnumzana uSihle Zikalala uthi amaqembu ezombusazwe nawo aneqhaza ekuzameni ke ukuthola isixazululo kule nkinga. The police continues to arrest people who are suspected of killing political leaders. But at the same time, the killings are happening. And that also talks to the role of parties. And that's why we even said the minister and government in general will be meeting with political parties. Zikalala uthi uhulumeni wesifundazwe usemzamweni yokuzama ukuthi ufukule umnotho. Uthi ke imizamo yalokhu ukunxenxa abatshali imali kanti baphinde ke futhi basize nosomabhizinisi abasathuthuka. Zikalala uthi kuyakhathaza ka impela ukubona izinombolo zinyuka zezigameko zobugebengu obubucayi kulesifundazwe. Crime where people are killed in communities, the issue of taxi industry, the issues of communities who are living in fear because of criminals. All of those issues, there's one area around Uthi where people are living in fear. It's difficult for them to talk to even leaders. They are fearful of their lives. And we are going to ensure that we intervene in such areas. Umhlangano wezinsuku ezintathu kulindeleke ukuthi uphothulwe ngoLwesihlanu. NginguSimphiwe Makhanya, wezindaba ze SABC, ngiseThekwini.